Izenzo isahluko sama-22 soqala ufunda evesini lokuqala. Madoda, bazalwane, nani bobaba, yizwani ukuziphendulela kwami phambi kwenu kalokhu. Kwathi bemuzwa ekhuluma kubo ngolimi lwesiHebheru, bathula bathi du. Wayesethi, mina ngiyindoda engumJuda, ngazalwa eThasu laseKhilikiya, kodwa ngakhulela kulomuzi. Ngafundiswa ngasezinyaweni zikaGamaliyeli, ngesineka ngomthetho wawobaba. Ngashisekela uNkulunkulu njengokuba nonke ninjalo namuhla. Ngayizingela leyo ndlela kwaze kwaba sekufeni. Ngibakhaphela etilongweni abesilisa nabesifazane, njengokuba nompristi omkhulu ufakaza ngami namalunga onke. Ngamukela kubo izincwadi ezilotshelwe abazalwane. Ngaya eDamaseko ukuba nababekhona lapho ngibayise eJerusalema beboshiwe, ukuze bajeziswe. Kwathi ngisahamba ngisondela eDamaseko kuphakathi kwemini, kwangibaneka masinyane nxazonke ukukhanya okukhulu okwavela ezulwini. Ngawa phansi emhlabathini, ngezwa izwi lithi kimi, Sawulu, Sawulu, ungizingelelani na? Ngase ngiphendula ngathi, ungubani Nkosi na? Wathi kimi, mina nginguJesu waseNazaretha omzingelayo. Kepha labo ababenami bakubonanga ukukhanya, kodwa izwi lowakhuluma nami abalizwanga. Ngathi, ngizakwenzani Nkosi na? Inkosi yayisithi kimi, sukuma uye eDamaseko, uzakutshelwa khona konke okumiselwe ukuba ukwenze. Kepha njengokuba ngangingasaboni ngenxa yenkazimulo yalokho kukhanya, ngaholwa ngesandla yibo ababemi nami, ngafika eDamaseko. U-Ananiya othile, indoda ekholwa ngokomthetho, owayefakazelwe yibo bonke abaJuda ababakhile khona, weza kimi, wema, wathi kimi, Sawulu, mzalwane, buye ubone. Mina ngase ngimbona ngaso leso sikhathi. Wayesethi uNkulunkulu wabobaba wakumisela phambili ukuyazi intando yakhe nokumbona olungileyo, nokulizwa izwi eliphuma emlonyeni wakhe, ngokuba uzakuba ngufakazi wakhe kubantu bonke walokho okubonileyo nokuzwileyo. Manje-ke ulibalelani na? Sukuma ubhabhadiswe, uhlambulule izono zakho ngokukhuleka egameni lakhe. Kwathi sengibuyele eJerusalema ngikhuleka ethempelini, ngehlelwa isiyezi, ngambona. Wathi kimi, khawuleza uphume masinyane eJerusalema, ngokuba abazakwamukela ubufakazi bakho ngami. Mina ngase ngithi, Nkosi, bayazi bona ukuthi yimina engangibopha ngibashaya emasinagogeni abakholwa nguwe. Futhi mhla kuchithwa igazi likaStefane ufakazi wakho, ngangimi khona mina, ngivuma, ngilinda izingubo zabambulalayo. Wathi kimi, hamba, ngokuba mina ngizakukuthuma uye kude kwabezizwe. Kepha bamlalela kwaze kwaba kulelozwi, base bephakamisa izwi labo bethi, msuseni onje emhlabeni, ngokuba akufanele ukuba aphile. Kwathi besabangalasa, bahlubula izingubo, bethuquza uthuli phezulu. Induna yenkulungwane yayala ukuba angeniswe ekamu, yathi akahlolwe ngenduku, ukuze iqonde ukuthi kungasiphi isici bememeza kanje ngaye. Kepha besamelula ngemichilo, uPawulu wathi enduneni yekhulu eyayimi khona, kuvunyelwe yini
ukushawa umuntu engumRoma engalahlwanga yicala na? Induna yekhulu ikuzwile yaya enduneni yenkulungwane yabika yathi, "Usuzakwenzani na ngokuba lowo muntu ungumRoma?" Induna yenkulungwane yayisifika yathi kuye, "Ngitshele wena ungumRoma na?" Yena wathi, "Yebo." Kepha induna yenkulungwane yaphendula yathi, "Mina ngalithenga lelo lungelo ngemali enkulu." Kodwa uPawulu wathi, "Kepha mina ngazalwa nalo." Ngakho basuka kuye masinyane base beza kumhlola. Kepha induna yenkulungwane yesaba, isiyazi ukuthi ungumRoma nokuthi ibimbophile. Kwathi ngangomso ifuna ukwazi iqiniso lalokho amangalelwe ngakho ngabaJuda, yamkhulula, yayala ukuba abaphristi abakhulu nomphakathi wonke ubuthane, yamehlisa uPawulu phambi kwabo.